over 50% of you are watching the channel. Mara, you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200k subscribers before the season ends. Subscribe. It's free. Welcome to Amavenzo 2 TV, Kipecho Premiership, Stellenbosch 0, Orlando Pirates 2. I'm joined by Junior Matondo. Shosho Steve Grant. Imnandi man. Yeah, I'm free to. But no talk must be sing I'm trying. Oh, must be. Yeah, ngitshela abaphathi ba, but no talk must be. No talk must be. No talk. No talk. But manje bafuna sivalele omunye umntwana ngaphandle uMbothuma. Inshit S14 Yeah, bana. Usaqhubeka naye. Uyangenelela. S14. Khona bamnika khona ibhola bathi akakora ukuthi hayi ngijwayelanga. Ulisa le ngaphandle ukuthi hayi. Ashane phezulu. Mara igame yona Steve be right yabo. Igame abemnandi idlalile iPirates. Stellenbosch idlalile. Nje Stellenbosch size ngale ngqondo yokuthi samela imali ihloko eqala. So uHot uhambile wathi goalkeeper uthi hayi imali sengenile. Ubonile ukuthi mayikhuluma naye. Money envelope vela iphethu ka. So bakhuluma nawo goalkeeper. Ubonile after uqeda ukukhuluma naye and then yabuya Yeah, sediyakwakorwa. and ukhombile ukuthi kuthiwe 2. Exactly. Hey. So ibonile nawo. So liyana hasidebate kangaka ukuthi kwenzakaleni. Wonke umuntu ubonile. Wonke umuntu ubonile. On national television. Cabanga mfethu kukhona uMakhopa. Obvious imali kuthengiwe. Makhopa wakora nini? Wakora nini Makhopa? Ayindoda uMakhopa ndoda agcina ushaya 2 goals. Ushaya 2 goals. No var. Bakhulume nayo. Bathumele uHot. Uthema iqeda and then babuye badoza kuzongena sesuqedile umsebenzi. So le instruction bengaphakathi kwale envelope. Yeah. Yeka keeper ne. Bathe 2 goals. But now it's time. Kumele score man. Babonile. Mabhakani abone mfethu akunyawasukela. Yeah, no. Sibone ku TV so. Wonke umuntu ubonile uHot. Usukela umuntu ewomapha yokhuluma no goalkeeper. Hayi, envelope iphatha kanjani womapha? Eyani. So babonile abathengayo. Ne? But mina kusasa ngiyokwenza umsebenzi. Muphi? Mina ngenza umsebenzi Sundowns hayi. Ukade uzozahambe ngakayidli chips. Yeah. Lo ya coach. Yeah. Uzodliwa amawele, yawazi amawele. Yeah. Lama coach la wayi2. Yeah, uCedric noPen. Amawele lawa. So uyashaya ispanso kumshaya uKadosi. Mfethu bheka kusasa ngikuphathela Peterson, ngikuphathela Migwele, ngikuphathela uMsimang. Yeah. Ngikuphathela ngapha uForce la ngapha ngako right. Ngiyamphumuza kancane ubani? Cross. Ngapha ku right. Ngapha ku right ngifaka Solomons. Hayi Solomons. No bheka ngithi uMiguel. Esimthatha kuPirates. Mako. Hayi uMako. Umunyana siyambeka sifaka uFosler. Sure. Yeah, sifaka umlungu la ku3. Umlungu uzolandela uLilep. Lilep good my cut. Umdawu uleft yakho awuspan sebenzisa uright. Ufuna ukubhitha umdawu kumele ungene ngaku-left. Yeah, uzokhatha ashayela izinto zakhe. uLilep. Uyazi mfethu mangiphethe ngalo uvele ebhayi ngiphethe umthethwa, ngiphethe uNdlovu, ngiphethe uMaboya ngiqedile. Hayi chayi. Qedile ngeke ngidle Sundowns lapho. Hayi ngeke. Fak Peterson ayuvuma. Unless mabefuna ukunika Sundowns 3 point, but mina iSundowns angifuni ukuthi ngidle. Ayothi ngenzela iPirate ifavor. iPirate ihlulekele kwiSundowns but mina ngifuna ukwenza umlando wami. Yeah, umsebenzi. Ukuthi le coach le ihamba ingakayidli Chiefs. Ngiyangidliwe team mina nganadabi. iSundowns ayinadabi. So bengayiphakamisa benzeni. Ayinadabi mfethu Sundowns. Lento yayo neSuper Sport. Iphi Super Sport? Yayishayile. Mara bengasidabi eVAR ne. Bengasidabi. That's why nedabi yakhona beyidlala during the week. Bedlala ama Wednesday, bedlala nange Thursday. So mara so bengasidabi eVAR. Mfethu. So iSundowns yena ngeke ngidle kusasa. Babujwa mawubhekile kangidle kusasa. All the best of luck. Shaya Sundowns sesikhuluma iSoweto wethu. Yabona manje amajiti sesikhuluma iSoweto ngeke ikudle iSundowns kusasa. Matondo kusasa ngeke ikudle iSundowns ngiyafunga Matondo. Shaya lento. Ngiyabelieve shaya lento. Kanti ngeke Matondo shaya lento.
Shalento Matondo. Noma kanjani. No, Matondo Shalento iPirates ithatha ileague. Ngishala abantu kusasa. Angazi kokwenzakalani. Angeke ngithi iPirates ithatha ileague ngoba ngiyangifuni but anyway ngizobe ngizenzela umsebenzi wami. Sebenza Matondo mfowethu sebenza. Sebenza Matondo. So sibongela umdokishi. Just number 15. Lo ongasafuna. Ngithi babujako number 15 umdokishi asafuni ngawo. Pirates Kwi-Chiefs akasagqoka umuntu and then negown la ka graduate ngayo hlale wazi ukuthi bayichange angeke isagqoka umuntu negown angithi wathi izinto nezinto ezifakwe uya ayifakwe umuntu serious which means should mase kuzoba khona ibloom au graduate uzofaka ibloom akusafaka no ibloom longer black angithi umdokishi amen futhi kama utahloniphekile leya gown azifakile ngiphinde ifake umuntu sponsor iPuma nango sponsor leya gown uphinde ifake umuntu oh mini routine phinde ifake ngumuntu yeah oh no athintwana ngeke lisaphinde ligcoke igawuni elimnyama because of umdokishi ngeke no he's bona zoyifaka leya university sezofaka amagawuni white sezochange oh sizochange ngoba sekumdokishi sekayilokuzini bengacabi sekubuye mfethu yabona ulokhuzana mfethu udlalile ubani lo muntu lo uSibelebele uman of the match wami udlale kakhulu and then uSipho Chain sambongela mfethu uthi ahambisane noMbuthuma abashiyana noMbuthuma kakhulu ngama clean sheet noMbuthuma abashiyana ayambelana chairman ayambelana enye into omunye umjito engifuna phakamise umfukeni aphakamise mfethu siyamfuna le ngahlisi mhlambe inhliziyo ibhlungu angazi but akazama ukuphakamisa angisesithembe yena mfethu njengoba kuzoba uyi-play of the season sesithembe yena akancenge ngiyakuthola thank you Rudman